pesa lukazi sami ungasuka ngazi ukuthi kube yini mhlamba lukaze ngafa ngakeli ntaba namhlanje kusobafile ngingali ngivuke botate wethu mhlanje nakulo mhlaba family ngakeli ntaba namhlanje kusobafile ngingali ngivuke luyenza njengomhlaba ubusizi lebhekane nalo lulukhuni lungaphezu kwamandla luyenza njengomlilo nazezumeli itonge bashabulineni lasengoleni binditshaywe isechokuni tumelo nzathulani nazezumeli itonge bashabulineni lasengoleni binditshaywe isechokuni prosparatulani nazezumeli itonge bashabulineni lasengoleni futhi binditshaywe isechokuni ozali ke mbonga amajallenges amahle yini qembu eliphikisayo engikhuluma ngalo yembedulo mhloli bayasivivinya mntakakaba kuquka ledijini
bayeqa kuma-semifinali la kuma-quarter final, kodwa ngizalibamba kuma-finali. DK Kholwane Dube wathini eGwambe Mtala Change Manika Road. Esami inkabe ndima ngazo bakufana kekho umfana ozofana imangazo, angithezana izishaya zinjalo zidonsile. Kili kambai tsotsi shuti kala toy awu maro hey lapho ngikhuluma ngamadoda oduba amathathu madoda. Inotoka mama mpelele meshweni bafuna ukuthi ngikhulume ngize ngilahlo ngoku ukuze ngwetshwe ngolele chini. Abantu abangihloniphi kahle njanzenzi mntakababa inkinga nje ngithanda ukuthula noxolo. Bengamfakazela abafana abancane ujaha, abafana abancane umbeke oshoni kujalo wafana bathina abantu enanda kosokwa. Sokungumkhubo khona esigabeni sakithi sokubulawa kwabafana abancane. Bangapho umtshana oneto, umtshana ojaha, okamama umjafa, oqobane ojoyeli, odumo umleshi, osparo otapa, okeli, oderiko oshoti obonani, ombulelo umazayi, umfana omncane, umfana wama-SPV, umfana u-Elias, ngabantu abangasekho emhlabeni labo madoda. Minyaka yonke bengisibiza mphansi khona le ndani yasenanda mara. Lo nyaka ngisibiza ngikhona lapha endaweni yaseLulwane. Ngiphethe abadala osakhile, abadala osavile, ovateri. Hey, asazi madoda.